wayisho-ke indaba engaka mina bengingayazi ukuthi akabuyi namanje uBongeka. Alutho uBongeka. Wangitshela ukuthi ngaze kushone u-anti wakho wena lutho ekhaya wazi ukuthi wahamba wayaphi. Into enjani Hayi nje cha leyo? mina ngiyazi indaba yale ngane bakithi into ethiwani Okubuhlungu ngempela. kakhulu ukuthi lento ayenzayo iyambulala tu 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 ubaba wakhe. Oh Nkosi. Iyambulala iyamqeda. Oh Nkosi ngiyamzwela umntana omuntu. Cha. Bafo. Ithe angibuyele eThekwini kunocingo selingenile oluphuthumayo. Njengoba ke bengikutshelile ukuthi ngidayisa umuzi ngale eThekwini. Kukhona-ke abantu engazi ukuthi bafuna ukubona phakathi ngoba ngihambe nokhiye ngiphuthuma khona-ke ngoba nami ngenzela khona bese ngithembisile ukuthi ngizowuthenga ngingene kuwona omusha. Cha mfowethu, hhayi indlela ibe enhle mfowethu, ngathi-ke ungahamba kulungeke naphambili mfowethu, sesiyothintana ngazo-ke incingo. Mfowethu zama-ke mfowethu ukuthi mfowethu umfuna uze umthole usikhumbuze sikwazi ukuthi silungise le ndaba lokwazi ukulungisa indaba ye-D_N_A mfowethu sikwazi ukwazi ukuthi sikhulume-ke kahle into kuhlangane mfowethu. Impela uhambe kahle mfowethu. Hhayi, Impela. kulungile mfowethu. Sengonibona ngaleza insuku. Yebo, Hayi, mfowethu. bafo, Okay. sotshela umfowethu omncane ukuthi sengihambile kungenocingo oluphuthumayo. Hhayi ngizakutshela mfowethu. Eh, kube mnandi kuba nani. Hhayi, Ehhe. bonga thina, bonga thina. Hayi, ngiyabonga. Yebo. Eh. Ongitshele nje oh, ngoba nengane asiyazi asikaze siyibone. Uhamba la ekhaya khona ubhuti khona ngabe Gogo, gogo, ekhaya. ingane. Hayi bo sisi. Yebo. Yebo. Ekhaya konyanda emkhonto. Yebo ninjani? Hey, sikhona bakithi. Yebo. Ufunani la ekhaya lona? Kahle dadewethu. Cha bhuti ungasho ukuthi kahle. Wasixosha lo emzini wakhe. Enendoda yakhe. Ngicela uhambe. Ngisiza nje ungihambele ungangihlanyisi ngicela uhambe. Ungenza kanjani nalo muntu la wasixosha kanti usixoshisa kwezinja? Njengoba ubona nje. Eh ungasho ukuthi angikahle bhuti ungasho Kade ukuthi yingaze emgaqweni akanandawo. uxoliphi indoda yakhe. Iphi indoda yakho bebesixosha la ngithi babesixosha nendoda yakhe. Ehlisa umoya, sisi. Uyakhumbula ekubuza ngohlanya. Wathi wena uhlanya namhlanje ubani uhlanya namhlanje? Ubani uhlanya? Sisi. Uxolisa Khumbula ukuthini? sisi. Ngicela ukuthi ungixolele. Hayi ngeke. Ayi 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 ngeke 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 ngeke. Noma yabo udadewethu akekho ngabe naye unje. Sisesefunela imnyama ungakhulumi kakhulu sisi. Yabo futhi ngihlonipha wena njengamanje. Kodwa nje lo akabone indlela afike ngayo. Ngena. Ngeke azangene la endlini. Uyaphi? Uhluphekile. Awu yobe sisi yobe. Angimfuni kodwa lo. Awu ehlisa umoya. Angimdingi lo lana. Ehlisa umoya sisi. Ngicela uwehlise ngoba kade kuthanda ukuba nesifo ehlisa umoya ukhulume kahle ukuze into izolungiswa sisi. Ngiyacela bandla. Hayi ke sisi ngiyabonga ukuthi wehlise umoya. Eh bhuti angixoshwa yini nami ngisacela nje indlela ukuthi nisale nilungise ezomndeni. Hayi, siyabonga. Yebo bhuti. Siyabonga. Woza sebenzi. Ngiyacela bandla uze ngicela ukuthi ungixolele. Thola nje enhliziyweni yakho ukuthi ungixolele ngiyaxolisa. Ngisize phela ngixolise. Sisi, uhluphekile lo muntu. Dlulisa. Okwenzeka Hawu! sekwenzeka. Ubaba ngibone. Hawe ma, Bongeka. Ibinganyama. Kodwa mntakabhuti. Hayi bo. Bongeka uvelaphi? Hawe ma. Nangu msitakazi wami bo. Hayi bo, waza mzukulu obona umkhulu. Kodwa Ubaba Bongeka futhi uyenzelani into lona. enjena? Usikhumbuzo umshiyephi? Bo. Uyenzelani into enjena kodwa Bongeka? Awusiyeke ngosikhumbuzo ngiyajabula indodakazi yami isibuya. Ngene endlini Bongeka hlala phansi. Hlala Hlala phansi ndodakazi. Hawu bakithi nangu mzukulu. Nangu mzukulu. Hawu bakithi. Niyaphila kodwa. Phuma Bongeka. Zodwa ukwazi usikhumbuzo umshiyephi. Awusiyeke ngosikhumbuzo, sikhumbuzo wathatha ingane yethu. Kodwa Siphiwe ungayisho kanjani lonto ngoba yonke lento enzeka kungenxa yakho. Sebenzile akuhambe kanjalo. Ndodakazi, umshiye kusikhumbuzo. Abo sikhumbuzo ukhona la kade sihlala khona. Kodwa izinto ziyabheda ayisahambi kahle phakathi kwethu. Ufakeka nje uhlaba ushayile. Yabona-ke dadewethu. Wenze kahle wabuya Bongeka. Yabona-ke dadewethu. Wenze kahle wabuya ekhaya. Usubuye ekhaya wangamtshela kodwa ekhaya. Usale ma usikhumbuzo. Umshiyelo bani? Vele kakuyi-idea kaSikhumbuzo yokuthi ingane ihambe. Hayi bo. Kakuyi-idea kaSikhumbuzo. Hayi bo. Awuthi ngibone nengane. Thula amacingwane. Thula amacingwane. Usukhuluma wakho phela. Hawu, yakhuluma Amagazi inkaba. ayazwana. Uzwana inkaba. Hawu hawu Bongeka. Ekugcineni usubuyile. Hawu ma, usumngaka. Hawu ma, iyona ingane yakho le? Iyona. Hawu ma, ziyayinhle efana nawe. We ngithi ayingifuni ke mina. Bathanda abantu Hawu ma, naze nabahle. Ngaze ngajabula usubuyile ngakukhuluma ekugcineni. Hawu ma. Uzokhula. Mina ngibona wena. Kuphi uSikhumbuzo bakuphethe kahle nje. Khona sisisele kade sihlala khona. Kwenzakaleni pho wabuya wedwa. Izinto ziyabheda ngikhetha ukubuyela ekhaya sisi. Kodwa wenze kahle Sisi wambona nje ungafani nomandla nami, kade kukhumbula ngayo. Eyi, behlezi sithandaza uNkulunkulu ukuthi asibuyisele wena. Hayi ngibuyile sisi ekhaya ngisahamba umhlaba ngibonile. Eyi, ngiyoke ngiyeke ukupheka ngedwa hayi phela dinga. Ake bongeke ngoba usukhona uthatha lezi y'khwama ekasebenzile uyise ekamereni. Ye, ake ngiyiphathe nakule ngane ngiyibone. Woza mama, uba igama lakho sabuzange ngisho igama lakhe. Uno. Yana. Yana Nhletse. Nalto fake kube zibhlungu. Waze wakhula wena nana. Eyi, othi ngiqoqe mina ngiyobe ngiye ekamereni ngisolungisela nosisi wami kade ngamgcina. Awumlungisele lapha embhedeni wakhe ngempela. Ngiyabonga. Eyi. Eyi, sasindi nalezi umuntu iy'mpahla. usenomzukulu. Hawu. Asimbona nokuthi wazalwa kanjani. Yee. Senonyaka ney'nyanga ey'ntathu. Yebo mfethu. Ngicela ukubuza awuyibonanga intombazane nje enhle empofu eyade iphethe ingane la? Cha bo mfowethu bengisanesikhashanyana nje ngifikile njengama. Eish, hayi kulungile mfethu, kulungile. Ngathi ngawusicontrola Uba lo vula. Angibonanga yazi. Ngilalele mina. Oh ya. Yasebenzile ngiyacabanga ukuthi ubongeke la. Uyena umuntu ovama ukufika la ekamereni ekuseni. Kuzobonakala engazuthi khona besikwenza. Eyi, mina ngazi ngizothini ngoba phela manje ingane zosibona ngathi sabantu ababi. Uyabona sebenzile ungathi kuzofanele umuvele ekamereni ley'ngane. Manje usuchaza ukuthini musho njalo? Yazi sebenzile ake singayibangile. Akumuvele ekamereni ley'ngane ukuze ifamily yami singaxabani nendodakazi. Yabona Siphiwe, angizukuzwa mina ngawe. Yonke le nyova deme eyenzekalayo kuyimanje, iy'ngane kwenzeka lento eyenzekalayo, vele kungenxa yakho. Yabo njengoba nje ngithe ngizolala kuleli kamero, ngizolala kuleli kamero, angiyindawo and angizukuzwa mina ngawe. Sebenzile, kungenxa kaba. Kungenxa yakho. Lalela ke Sebenzile, mina ngizokwenza. I will explain to my daughter nakusisi wami ukuthi what is going on. Angiyifuni into engacacile. Yiphi into engacacile? Hey, wena namanje ukakashintshi wena Siphiwe. Awukakashintshi kuze kube manje. Not really ukuthi angikashintshi. Into kumele mayenzeke according to indlela ebekade ngirana ngayo le family, ungabuyi uzongixovela ifamily. No, I need to explain this thing to my family. Sawubona mafundisi. Yebo baba njani? Sikhona njani? Uwena lokho wavela ngalephumela. Yebo baba ngiyaxolisa bengifuna imali yokuhamba bengiqeda ngigeza khona la bengifuna ukuya khona. Yazi Mafunga sengifuna ukukuchazela ngale simo sosibonile ukuthi asinjengoba usibonile. Mina noSebenzile asilutho. Hayi akukho lutho baba nginankinga. Yes, into eyenzekile nje ukuthi inyoka iduke lo mgodi wayo izolo. Yebo baba. Okay Mafunga seyimali ngizokushiyela. Yebo. Ngizophuma nomsebenzi ngiye ngalawo Limpopo. Engizocela ngizocela uMadlokovu nimphathe kahle. Ungathi sengihambile kusale kusuka umsindo. Yebo. Okay, imali yakho ngizokushiyela. Ngiyabonga. Okay, thank you. Wethu. Kanjani mfethu? Sho sho mfethu. Ngingamthola ubaba. Ya, mfethu. Manje usasho ngani indaba engaka? Hayi bekunzima oh. Bekunzima. Manje ungitshela ukuthi nje bebemshayelisa amagceke nje Nkosi yami eqeda ukuthi bengamkhokheli. Bengamkhokheli silinde nakuphela kwenyanga. Sesilalela ngamagwinya nje. Hayibo usasho Indaba yini ke kumele idlale. Sosilayisa uthi ucelile la kade sebenza khona. Nkosi yami. Leli ngane into izodlani. Wena beku-serious ungahleki mntasi. Hawu ma. Uyazi ukuthi indlela ebekunzima ngayo umjondolo besorentela ubunjani. Bekumkhukhu nje umkhukhukhu. Bengibona iminyango ngilele. Khona uma isehambile yoklina amagceke abantu uthole ukuthi ngisenengane endlini iyakhala ilambile iyanginweba kusaphuma ngisho ubisi emabeleni. Hawu ma wawuzoyenza njani-ke nje lokho-ke sekwenzekayo noma Ayibo wawenza njani? bekunzima ngikufisele leyana. Sho mfethu baba, uyakucela ngaphakathi. Hayi. Awu buya welindo. Hayi, sikhumbuza indodana wami ke lo. Oh yebo baba. Imali yakhe ke uLindo. Lindo usikhumbuzo ke lo. Yebo baba, eyi. Eyi, nginenkinga nje kakhulu. Ziyanda iy'nkinga la. Laphana kade ngicuphe khona, ngixoshiwe nakhona. Manje ngiyahamba-ke ngithi ngiye ekhaya ngiyafika kuvaliwe. Angisazi ukuthi into engizoyithini nje. Pho uphi uma wengane? Eyi baba, inkinga yami enkulu ileyo-ke ukuthi ngiyafika endlini ngifike ngasekho. And angazi ukuthi ungakuphi. Aney'nyembezi ngibona ukuthi kade imncile imfaduko. Engingakusho kuwena nje sisi wami angikufiseli leya nto ungaqomi. Abafana babuyisele and ngiyakubongela ukuthi wena uqedile umatric wakho. Kodwa phela nawe usangaphindela esikoleni, usangalunga nje nawe. Yabo nje indlela owafika uyona nje ufika nje la ekhaya ngakubona ukuthi hayi usemzimeni ngempela. Akuphelile usangaphindela nawe esikoleni. Ilokho engifuna ukwenza ukukhuluma nobaba ngibuyisele ngiye noma se-FET because without education angina future. Vele phela education is a key of success but asithembe ukuthi ubusubuyile nje umbonile nobaba ukuthi ujabulile uzokubuyisela ngisho esikoleni. Ilokho khona mina engikufisayo and I will make sure ukuthi I don't let him down anymore. Ngifuna ukufundela indaba yokuthi ngenze sure ukuthi impilo yami ibuyele esimeni. Eh Lindo mfana wami uzobe ungisizelana uzokuthi ukumcuphisa lapha kuwena bese kuwukuthi iy'nsukwana bese ngizama ukuthi ngihambe ngithole ubaba wakhe ukuze sikwazi ukubonisana ngalolu daba. Oh, Ngiyabonga kakhulu baba. Ngangijabulisa lokho. Hayi okay baba, ayikho inkinga nalapho. Oh, ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga kakhulu mfowethu. Akhululeke bhuti mntana. Cela ukubuza nje. Uma uSikhumbuzo wenzani la? Yini la ehlala la?